Okay, akunikeza i-microphone ukhuluma nabalandeli bakho bayakuthanda, unabalandeli abaningi and ngeke ukufana phesheya siyatholakala. Ayizikhulumele wena. Kupuga! Yes. And the United States of America, man. You can find me there. What's up, man? Sanibona sanibona bafowethu. Niyaphila abantu bafowethu. Abethi yena le. Wona no. Kulesi sihamba naso la mzoyibiza ngoma isikhathi kodwa dimande ngathi umbambe off guard. Hayi kodwa uyazi ngisosha vele mina. Ngisosha mdimande yenza okufunayo mina ngizokutshela. Yenza nje okufunayo ngizokutshela. Ushuthi le feature le i-feature yokuthi uyazi kangakanani Soul Brothers. Nami ngizozama ukuthi ngibonise ukuthi ngiyazi kangakanani. Nguvusizwe wabalanga mina. Insizwa ngazi ukuthi ndaweke isifuka amabhubhudela umzukulu wejani banombazo sapini. Ade ngabe ukuthi insizwa lekubantu abethu bese ukubathula ngasiba kwesibongo. Uzungazele bakade usuka phezulu ukuthi benza lokudala. Hey. Divine. Yeah, let's see if I know this one. Another one from the 70s, man. Yeah.
asishaya masesibizi group izaphambili. Asishaya masesibizi group izaphambili. Awunika the last one yema 70s and then mama askome le so group so besizwa ngaphambili. Yeah, all right Jean Buffett. Yeah man. You know this is a cool relation. Yeah man. Yeah. Anyone from the Sophantis, man? Back on stage. He's an equal coach. He's an equal. Yeah, my pants. Problem we to go is keep us a chance. Yeah, what do I say? Pirates or Sundowns? That's all we. All right, let's. After this one, so far as you have stage, Mama Aspongi, yeah.
Ngwenya